Umndeni wabantu abayisihlanu okukhona kubo nezingane ezimbili owathunjwa eBoston maphakathi neKwaZulu Natal uthi usulahle ithembe ngezobulungiswa. Lokhu kulandela isinqumo sophiko oluphenya amacala omphakathi NPA sokuhoxisa amacala omliso neminyaka engama-26 nobebekwe icala kulandela ukubalwa kwalomndeni. UNkosinathi Ngubane ubebekwe icala lokutholakala nomakhalekhukhwini wesinye seyisulu, kepha ngokuhamba kwesikhathi leli cala lahoxiswa emva kokuthi NPA ikhale ngokuthi abenele ubufakazi uqhubeka necala. Umndeni weyisulu uthi awusenalo ithemba lokuthi buzokwenzeka ubulungiswa ngokubulawa kwabathandiweyo bawo emva kokuthi umsolwa ebonakala ephuma enkantolo belinde ukuthi icala liqala ukuqulwa kube sekuvela ukuthi NPA ilihoxisile icala lokutholakala nomakhalekhukhwini wesinye seyisulu ababulewe ngusizwe Morris Ngcobo oneminyaka engama-48, ingoduso yakhe uThandazile Zondi oneminyaka engama-41, izingane zabe ezimbili ufanele Sibonge oneminyaka 2, usana olunenyanga luzelwe uLebra kanye nomfowabe uZondi oneminyaka engama-40, ubona kwakhe Khuboni banyamalala ke eBoston ngenyanga edlule batholakala sebeshonile ehlathini eliseRichmond. iNPA ibingakatholakala ukuthi iphawule ngalolu daba. Ngibona ngathi kuyasiphinda kwasenza ngesonto edlule eRichmond ngoba nakhona salinda isikhathi eside sabe sesitshela ukuthi khona ozodedelwa, asazi ke manje ukuthi kwenzakalani noma mhlambe kuyasiphinda lokho kwasenza.